Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment, and share. Here's a new video for today. Enjoy. Uthole ugesi wempama owesifazane waseLimpopo twerkela amaPhoyisa ngesikhathi bakhuza bebhiyoza emngcwabeni wosomabhizinisi uArnold Mudwawu ngomgqibelo khona eLimpopo. Sanibonani nibingelele ngiphinde nginamukele kuphina kuphi lanibolo khona le video. Mangoqala isijona lelikhasi wamulekile igama lami ngusibonga konke wakandwande Mothanda ungangibiza intatheli kaYouTube. Abantu abawuvala umlomo ngevideo sisabalele enkundleni zokuxhumana etshengisa owesifazane twerkela amaPhoyisa emngcwabeni ngomgqibelo endaweni yaseLimpopo. Lo wesifazane kubeka ukuthi bebebhiyoza emgwaqeni ngesikhathi bephelezele usomabhizinisi lo uArnold Mudwawu obeyingxenye yegroup eJerusalema kubhekwe emangcwabeni. Lo wesifazane ke ube etwerkela amaPhoyisa. Leli phoyisa livele lama lathi khimilili langazi ukuthi lenze njani. Libe ube sesisuka eya kwelinye iphoyisa nelivele labaleka bese phinda elokhu elilandela. Nalapho ke livele lamdudula ngogesi wempama. Lo wesifazane uzamile ukubuyisela ephoyiseni kodwa umzamo wakhe awubanga impumelelo. Amaphoyisa ke belawula indlela abantu ababeziphethe ngayo ngesikhathi kuphelezelwa lo somabhizinisi okubeka ukuthi ushone ngeviki eliphelile engozini yemonto iJeep abehamba ngayo. Kanti ke bese bemphelezela okugcina nala abantu abebebhiyoza ngendlela exakile. Abanye babahlala bazibonele isigameko bathi abantu laba bahlulekile ukubhiyoza ngendlela efanele badelele amaPhoyisa. Okhulumele zokuthutha kanye nomphakathi uMike Maring uthe angesikhona ukubekezelela igameko ezingabekezeleleki esizibona einkundleni zokuxhumana la umphakathi ohluleka khona ukubekezelela abomthetho utshengise ukungahlonipha. Akukho kahle ukuthi ungatwerkela umuntu egqoke iuniform yomsebenzi. Kubalekile ukuthi sonke singabantu sihloniphe abantu besifazane kanye nabesilisa, siphinde sihloniphe nemisebenzi abayenzayo. Siyibonile ivideo sabalele ni akukho okwamanje singakuphawula ngayo ivideo. Bafethu ke lezi indaba ezishiya abantu abaningi befa insini. Mina ngizofisa ukwazi ukuphala kwakho khona lapha kwi-comment section ngayo lo video mase kuukuthi ubusuyibonile. Mawungakayiboni ngena khona ku Facebook uyiseshe uzobona ke ukuthi balitwerkela kanjani iPhoyisa. Bafethu asiqede khona lapha kwi-comment section. Mina nje ngitathela YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.